Inyama. Manje udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobola. Umendo supenyemene. Umpantshi udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobola. Inhliziyo yami ngilahlile. Umpantshi udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobola. Inhliziyo yami ngilahlile. Umpantshi udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobola. Ubani ongadela bakwa. Umpantshi udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Wavuma amabheka solobola. Ubani ongadela bakwa. Umpantshi udliwa inhliziyo. Wawu, okwama ngiqondwe ukufa. Ngiyaqala. Ngangidi namhlanje umshado wami nomyeni wami uMahaye inkomo Nkandla. Ngiyabonga. Ukuthi usuku lwami lihambe kahle, konke kube yimpumelelo, siphathane kahle. Nakele nomndeni wakho kaMahaye wonke nabasekhaya nabo ungabakhohlwa. Namhlanje ilanga elikhulu namhlanje la sisilisa khona umshana uNokuthula uphuma kwaNgidi uze lapha kwaMahaye. Umsebenzi uhamba kahle kakhulu, muhle futhi siyawuthokozela nathi indlela ohamba ngayo. Bakwenze konke ukukhombisa ukuthi iy'nhliziyo zabo bezimhlophe. Watatazela, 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 uthi watatazela umfana, watatazela, ela watatazela umfana, watatazela.